Asibingelele. Uma wase-South Africa, le message kubaluleke kakhulu ukuthi uyizwe, kubaluleke ngendlela emangalisayo. Thangini ngibe nesibonakaliso ngathi ngiphezulu entabeni. Uma ngiphezulu entabeni, kuqhamuka nje umuntu uthi tshela isizwe ukuthi kusazoba bomvu. Kusho nje kanjalo yaseyanyamalala. Thina abantu bamoya sakwazi uku-interpretha lokho. Umbala obomvu akusiwo umbala omuhle. Usho ingozi. Uyekho umuntu ongawazi umbala obomvu ukuthi kuthiwa danger, gevaar nge-Afrikaans. Sazi-ke. Izizathu angisazi. Nginezinto engi-assume-ayo ukuthi kungenzeka ukuthi yize idala ukuthi kube noswazi esoshaba ngalo. Because njengamanje think ixoxa mayixhumayela manje umuntu kumele uyikhulekela yena. Because futhi ngicabanga ukuthi ngisindwe ezinyawo ngoba I think ngibona ama-video aseNewcastle. I think mhlawumbe into ayizona noma iyakuthanga engathathe nekhukhula. So ngiqondile I was like mhlawumbe sekuqale khona lokho uyabo, but anginayo isho ukuthi yikho yini futhi ama-video anginayo isho mhlawumbe ama-video akudala yini mhlawumbe ngiyaconfirm nini ukuthi into yanini kodwa abashonga indawo bathe nje South Africa yonke. Basi nje into engayisho ngathi mina mhlawumbe ngokucabanga kwami icasula uNkulunkulu kakhulu ukuthi most of abantu abapowerful bathwele. Ngiyabona nje kade nginye impophoma osibili impophoma ngiyakuyona eAdams. Mangifika lapha abantu bafica khona bakhala ngento eyodwa. Kufika inyanga lapha ifike ithwale lapha eAdams kule mpophoma yakhona. Kuthiwa nje kunomunye umfana nje angazi ufike nezikhape ezingaka ngazi mhlawumbe ezu-20 ufike ehlabe khona phakathi emanzini echitha igazi. Lamanzi ayaphuza nje lezansi ngoba ehamba circulator nje azongena phakathi olwandle. Angithi siyazenzela angithi umhlaba wethu lo enelani umphakathi niyathula niyibuke leyo nto. Indawo enamakhosi, indawo enezinduna, endangazi labafana wayini basabala abafana abancane because but into engisho ukuthi kunabantu abazolimala belimalele amacala abanye abantu. And let's not forget amakhosi, lamakhosi ahleze ezihlalweni ngongemthetho asebenzisa imithi lemnyama lengcolile ngoba afuna ukuphatha. Lezo hlalo bayazi nabakuzona ezabo, lezo hlalo zinabanikazi and laba abanikazi if sebephunyukile ngoba in order for you kuze ihlalo sithathe kumele uhambe uyobopha lo muntu lo umnikazi wesihlalo umenze ukuthi emphathe wena ngongemthetho. Ucabanga ukuthi umephunyuka uzokwenza njani? Uzokuphuma nje bese ke yaxhawula vele kuzoba khona ikhukhula kube khona iphepho nayo yonke lento leyo. So it's unfortunate ukuthi manje akaze kufike ukuthi kuthiwa mhlawumbe kuthiwa Ndlondlo gibela intaba ndoda noma hamba emanzini hamba ukhulekela nalo ulako olizayo kanje as usual. But manje the difference uthi uyatshelwa nje umuntu mekutshela ufike ethi lalela wena mfana wena wentshepe ngithi mina kuwe kunezikhukhula ezizayo la tshela abantu. Uyabona umuntu uthi akasho ukuthi hamba ulungisa kanje. So engakusho manje mina ngidlulisa nje imessage ukuthi ufuna ukuyikhona noma ufuna ukuyikhola okwakho lokho. Ukuthi ufuna uku-include unakhuzana amakhosi amanye akhona noma ufuna ukwenza okwakho lokho. Kodwa mina ngithi mina le ibhekene nawe nje izithandazele wena. Because angazi uzokwenzeka nini izathu futhi angisazi. Futhi ngisho kuthiwa ngiyasazi nina nadelela nina niyisa nina anina anikholelwa omunye umuntu uthi unamandla. Nikholelwa ukuthi umuntu onamandla nina ilabantu beni laba ninikholelwa kubona. So what's the point of assisting the nation if abantu vele bezohlezi bethuka njalo? Kancane uthola ivideo yami uthola ukuthi thola ukuthi abantu bahlezi bethi ngithwele uyabona. I know kuba nama discussion abantu behlala emsebenzini noma kephi emphakathini amunye uthi ngithwele omunye uthi ngithwele, but this is not about me, this is about you guys. Ekutheneni sekumele nikhuleke manje. And mina nje I suggest ukuthi nangaphandle kwale situation le yenzakalayo uma uthandaza awuthaze uNkulunkulu ngqo manje. Akuyibeke eceleni indaba yamakhosi. Ibeke eceleni nje and thank me later. uNkulunkulu nje umqonde. Jesu uNkulunkulu ngiyakuhlonipha ngiyakukhothamela futhi wena umuntu obangidala. Lekho umuntu onamandla ngaphezu kwami. Kodwa manje mina ngicela ukukhuluma nawe ngqo. Uma kuwukuthi labantu laba benza ukubi sicela usivezele bona ebusuku. Uma ukuthi
kunabantu abaziphatha imandla abasiphethe abaphambi kwethu baphezu kwethu and balaphana ngokungemthetho. Sicela usivezele ngoba sifuna ukuya phambili, thina sifuna ukuya emuva. Uma kunabantu abasebenzisela imithi ukuze silandele bona ngokungemthetho, sicela usivezele. Ngicabanga ukuthi mhlambe nale trend ekhona njengamanje ye-gender based violence, I think izizwe lezo mhlambe engasolvwa yimikhuleko, ngoba okwamanje umlomo ngeke, mina ngikholelwa ukuthi nje umkhuleko. So ngihlezi ngisho ngithi mina amakhosi angempela, abantu abanamandla ngempela yini laba enila ko TikTok ko Facebook. Wena nje uyibuka le video commentayo manje, yini abantu abanamandla. You just have to believe. Kusho nje wena emphakathini wakini uthi mhlawumbe umphakathini mhlawumbe niba 100 awukhulekele nje wena and uzolibona ushintsho and not praise yourself bese nje ushona phansi nje uphinde futhi makukhona okunye, yabo. So mhlawumbe umphakathi wakini uyophiliswa wena, yabo, ngaphandle ukuthi mhlawumbe uzukholela kwabanye abantu. Qala ngawe kuqala ngoba akekho umuntu ongenawo amandla, yabo. So leyo message nje ngifuna ukuyidlulisa. Hey, ixoxa mayixhumela manje ngoba nami cha akukho amanzi engizoya kuwo futhi ayikho into engizoya kuyo ngithi mhlawumbe ngokhuleka lento le. Mina ngine reason eyi-1, niyadelela, animazi omunye umuntu nina and niyathukana futhi ninjalo, uyabo. So ayi nami ngizokhulekela mina nezingane zami nomndeni wami, yabo. So yeah, ningancenganeni bafethu, hayi Ndlovu siyacela basi nje mhlawumbe futhi into engavimbeka la, if you guys can take it serious and futhi if uthi usubonisiwe nawe umuntu kamoya, just share. Ngisho ukuthi ivideo yakho ayizuba nama-views, as long as it's there it will make a difference because someone will save it and repost it, and sonke sizokhuluma into enesense and people will take it serious because unomuntu ongibukayo nje manje ukuthi nangi lo shaya lo, nangi lo shaya baphethe. Awubuke la TikTok bangana nato abamfollower na Facebook bezwa ngaye baphethe lomfana, yabo. So but uma sibaningi mhlawumbe uzoshatha serious lo muntu leyo, but ke short left